Kunalomunye umhlabeleli uthi, "Till the storm passes over." Utrack number 9, bazalwane, kulo 2010 siyawudzinga umthandazo lekufuna singene nawo, sihambe siphile ngawo. Kunama-storms lesihlangabetane nawo endleleni lekufuna siwathandazele, sithi, "Ah God, keep me safe till the storm passes over." Haleluya, bazalwane. Kunama-storms lesihlangabetana nawo ekuhlushwa emshadweni, uthola ukuthi umake sewuhlalele abantu abakho. Lama-storms ekufelwa, ama-storms ekuswela umsebenzi, you need a prayer and say, "God, keep me safe till the storm passes over." Hallelujah, Jesus. Wonderful. My Jesus. Praise God. Till the storm passes over. Till the clouds till the clouds fall forever. From there. Yokugcina, bazalwane, ithi Jobe walingwa nguSathane. Haleluya! I-track number 1. Ngifuna ukuchaza, bazalwane, ukuthi kuko konke ukuhlupheka lesingena kuko njengabazalwane, Sathane uyiqelile impilo yethu, uyiqele kuSimakade. Sathane wena nqobo kuNkulunkulu wathi, "Ngizoqela impilo kaJobe ngoba umbiyele." Haleluya, bazalwane, sibiyelwe kuze kufakaze ngisho uSathane athi sibiyelwe. Haleluya, bazalwane, inkosi mayinibusise. Ikhona ke lesidingo ngiphathele, angifuni kubuyela naye eSwatini. Inkosi inibusise. In 50 emalangeni asihlabele ke bhuti ingoma ethi Jobe walingwa nguSathane, i-track number 1. Inkosi inibusise. Ah, Jesus, uyilalele le ngoma, phethe izinto zakho. Ah, Jobe, Jobe, walingwa uSathane. Jobe, Jobe, walingwa uSathane. Jobe, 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 Nkosi yami, walingwa walingwa yena. uSathane. Impilo kaJobe, Jobe, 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 Nkosi yami, walingwa, walingwa yena. uSathane. USathane uqela impilo kaJobe, Walingwa walingwa uSathane. uJehova, imfuyo kaJobe, Walingwa uSathane. USathane uqela impilo kaJobe. Walingwa uSathane. UJehova. Siphinde ngehlombe elikhulu, ihlombe, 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 ihlombe. Akhona amantombazana asingile, amantombazana asingile, amantombazana asingile, osisi abasingile. Izandla phezulu, bonke abasingile, izandla phezulu. Cela sime ngenyawo, bonke abasingile, bame ngenyawo, bonke abasingile. Uma nje ngenyawo, haleluya, uma nje ngenyawo. Bonke osisi abasingile, bame ngenyawo. Ngiyeza umshado manje. Uyazi why ngithi osisi abamancane ngenyawo? Okubalulekile, imanje ngenyawo kanje. Okubalulekile khona osisi uma izinto zingahambi kahle noma ehamba akasakwazi ukuhamba kahle. Uselahle ithemba. Kunjani? Hayi, siyazama nje, Nkosi yami. Kubalulekile uma usisi, cela ngibheke kusisi bami. Kuba and ku-worse uma ngumntwana kaNkulunkulu, oh my gosh, shame. Oh my gosh, shame. Kubalulekile uma usisi ungalubingelela, "Hayi, kunjani? Hayi, siyazama nje." Uhambe kanje, "Hayi, siyazama nje." Uma usisi usingle and ungena shame, oh my gosh. The way you talk and the way you walk, funa uyitshele shame. Ukuthi isithunda pho indaba ngaba. Ukuthi isithunda pho indaba ngaba. Ukuthi ngemqondo pho indaba ngaba. Izandla ngicela phansi, izandla ngicela phansi, izandla ngicela phansi. Akusume insizwa ezizwa zonke. Zimana izimi insizwa. Engashadile, engashadelwe. Ziphi insizwa? Oh my gosh. Oh. Insizwa zonke. Oh, zonke ha ha ha. Abanye ihlombe zincane insizwa ngasha ihlombe for insizwa. Hey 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 hey. Bafethu, sicela abe ubuhlungu amantombazane uma etholela ingane ekhaya, iwona agcekwayo, kodwa insizwa ayigcekwa. Umfowethu uyahamba akhuleliswe ebese eyabaleka, but yena akhulunywa ngaye phansi ngabafowethu abakho-responsible, phansi phansi ushaya abantu besifazane, phansi phansi ngamadoda angondli iy'ngane zawo, phansi. My gosh, shame. Are you ready for murder? Uyongithwala, angithwale noma kuthiwani, angithwale bengasangithandi. Are you ready for murder? Are you ready for Hlengi womhlaba? Are you ready? Umongameli uyongithwala unceda. 10, 9, 8, 10, 6, 5, 4, 99, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pastor Ngando! Uyomthwala. Aphinde ngithwale. Nami ngithwele. Nawe uzokuthwala. Nami ungithwele. Wakuthwala nawe. Wenhliziyo yami mawuhlaka.